Usuku lanamhlanje liqhamuka ngoba lenyanga esikuyo ngomnyango wezokuthutha inyanga ezokuthutha. Kusho ukuthi umnyango uyayuphume enkalo zonke ukwazi ukuthi ke utshengise ngemisebenzi oyenzayo uyenzela isifundazwe saKwaZulu-Natal. We have been all over the province. There's been multidisciplinary roadblocks. Even here, the MEC was personally participating in one of the activations. Kuzosiza kakhulu ngoba uzofukisa umuzi nje kubhekakala nabantu abangenza ubugebengu nabaphatha izikhali engekho emthethweni kwazi ukuthi ivimbeke ukuze kufukisa umuzi siphephile. Ingozi esiba nazo ziba inkulu kakhulu ngoba abantu amabhande babengawafasile. Kugcina ke sekuba nabantu abaningi abalweza imphefumulo yabo. Siyazi ukuthi ke umnyango uhlukene inhlaka ezintathu. Kukhona uphiko lolwenza i-public transport, kube khona uphiko lwe-road safety oluhlanganisa nolwamaphoyisa omgwaqo, kube khona uphiko lwe-infrastructure kusho ukuthi ukwakhiwa kwemigwaqo nama-bridge nazo zonke lezi zinto ezinjengalezo. Kulolu suku lanamhlanje njengoba sikule nyanga sisemkhankasweni ukuthi sihambe siye endaweni ezahlukahlukene la kwaNongoma. Uhlelo lwethu beluhlelo oluthi siyaphuma siyokwazi ukuthi ke sishumayele ivangeli lokuphepha emgwaqeni. Abafika bekwenze engikuthandayo ukubaxwayisa abashayeli bethu ukuthi bengahlukumezi abantu emgwaqeni beyazi imithetho yale migwaqo. La likhulekela imoto maye seyiphuma nabashayeli nomphakathi wonke nokubambisana nawo umnyango kuyangijabulisa kuyangithokozisa. Makufika bedangana zokuhlola abantu abaphethe umnyango wezokuthutha nani inhliziyo yami iyajabula ngiyabona ukuthi banakho ukusinakekela bayikhathalela impilo zethu. Ukufika kwabo kusinika umdlandla nempilo ukukhombisa ukuthi uNongoma indawo eyaphambili engasenalo uthuli ngoba bungekuze lapha ngafika inhlamvu ngesikhathi kade kubiwa ngaso kodwa manje wonke umuntu uyabona ukuthi uNongoma uyathuthuka. We are indeed wrapping the October Transport Month, which has been a resounding success in terms of number of planned activities throughout the province of KwaZulu-Natal. Uhambo lwethu lusithathele wasibeka la ku-120 la kwaNongoma la sithi khona sinomgwaqo njengomnyango esasiwufakile sathola inkontraki yakwazi inkontraki ukuthi ke isebenze. Lo mhlangano sizale kakhulu ngoba ngithola ukuthi intuthuko iyaphambili nemigwaqo bazoyilungisa. Umkhankaso sizobe siuqhuba njalo kuyoze kushaye sona isikhathi kudlule kube nangoJanuwari sikhuluma indaba yokuthi aphephe emgwaqeni.